Kahle, ngizwa bafethu. So into okuyiyona benginibizele yona bafethu ukuthi njengoba nibona sibuye emngcwabeni nje, sikade singcwaba abazali. I-will okuyiyona ezochaza ukuthi izinto zihlukaniseka kanjani izofika ey'nsukwini ey'mbili ey'landelayo. So bengenzela ukuthi-ke nithi noma nizulazula ninyamalala, nazi ukuthi niyadingeka ekhaya eduze bafethu. Niyeke le nto yenu yokuhamba nizula ningatholakali, yabona. Njengoba abazali sebeshonile-ke bafethu, siyadingana. Ngiyathemba ukuthi le ndaba yenu nje yokuhamba nizulazula nigcwala yonke indawo ningatholakali izophela, ngoba benazi nje ukuthi abazali bekhona bengusizo olukhulu. Yize-ke ngoba umsebenzi benguwabo abazali, koda-ke njengamanje seniyafuneka ekhaya, nikhule nibe ngamadoda. Hayi, ubhuti omdala kezwakala mfethu, kezwakala impela. Vele ayikho enye indlela, cause yonke into ebiyenzeka la ekhaya bekuwuwena vele olekela lapho nalapho, yabo. So njengamanje-ke bafuna into ezokwenzeka, siyakujabulela lokho ositshena khona. So linda usuku-ke lolufike losuku le-will, siphinde sihlale phansi sonke, phinde sibonisane futhi ukuthi senza kanjani indaba yakho. Nawe bhuti omdala, mina ngiphakamisa vele ukubonga mfethu. Nakhu umngcwabo uphumelele ngenxa yakho. Siyabonga nje ukuba khona kwakho nokusisiza. Hayi, ubhuti omdala, cha, sekuzwakele konke mfethu, ngoba nomfowethu naye besechazile ukuthi busilekelela kakhulu kuyo yonke into. Cha, nathi ngisizame ngesinyamalale kakhulu baba. Cha, ukuthi konke lokhu kade usibizele khona lapha sekuphelile. So ngizocela ukuthi bafo, ngoba nathi besinendlela vele bela besifuna ukuphuthuma khona sinomfowethu omncane lo. So sizocela ukuthi sicele indlela sikwazi ukuthi siphuthume la sifuna ukuya khona. Ngaphandle makukhona okunye okusasele ubhuti omdala afuna ukukusho. Hayi madoda, kuyezwakala. Nami nje ngibonga ukungihlonipha kwenu. Nifike ngoba iyanizwa, anizwa, anizwa. Nihambe-ke madoda, nikhumbule ukuthi nikhaya. Nihambe ekhaya endaweni yokulahleka ko-2 days, 3 days ingabonakali. Hayi, ayifuneki. Nihambe kahle bafowethu. Impela, omdala. Ngibonga nje ukuba nani bafowethu. Alokhu- Nikhule nibe ngamadoda. Hayi impela, sizobuya siphinde sithi ukuthi qaphu qaphu. Siyabonga, siyabonga, siyabonga. Ngiyabonga. Ake ngiyocambalala kancane la. Okay, ngiyabonga. Awuhle kancane baba. Ngiyazi vele uyayicabanga lento engiyicabangayo. Lento engiyikhulumayo bafo ingiphatha kabi. Uyakhumbula yini ukuthi phela ubhuti omdala akazalwa ubaba? Wena manje uyacabanga ukuthi uma ngathiwa nje khona into ayitholayo la ekhaya, athathe yonke leyo nto leyo ahambe sishiye sihlupheka. Soba yini nje? Usukhuluma ngani manje ndoda? Lalela kahle lento engisho. Musukubhayiza. Musa nje ukubhayiza kakhulu. Lo muntu lo uzosigaxelisa. Kodwa yabona masiyenzeka lento le, ngoba ngikutshenile. Masiyenzeka, ungabe mina ngizoblame wena. Ungabe ukuthi awazi lutho, ngizoblame wena kuyo yonke lento. Umfowethu phela lo. Umfowethu lo, lo muntu sikhule naye lo muntu lo. Lo muntu lo uyazi ukuthi yena lo osibhekelele ngoba engasekho la bantu. Bafo, akusho lutho leyo nto leyo, akusho lutho. Kodwa into ezokwenzeka ekugcineni wakhona, angisho lutho, kodwa ngoba ngikutshena nje ukuthi kwenzeka, ngiblame wena. Yonke iblame ngiyibeka kuwena. Manje ufuna kwenzakaleni ke manje? Nginecebo bafo, nakhona icebo la. Ezosisiza la, asigudlile lo muntu. Ukuze kuma kunento akumele ayithole, leyo nto leyo sohlukaniselana yona thina, ngoba phela into ekababa le. Ayikwazi ukudliwa. Bona ke mina mfowethu, indaba engizokubulala nje ungangifaki. Ungangifaki mfowethu, angibulala ngiyena umbulali mina mfowethu. Ngiyakuzwa lokho okushoyo bhuti omncane. Kodwa bo wena lalela mina. Yimi engimdala, ngiyazi mina. Le nto le izokwenzeka. Izokwenzeka ngohlelo lakhona. Yabo nje wena uma ulalele mina, uyazi mina. Noma ikuphi, noma kumnyama kubomvu, ngifa la ufa khona. Mina nawe sizalwa ubaba wedwa, umama wedwa. So ngeke sibhayizise umuntu ozalwa umama kuphela la ekhaya. Emzini kababa. Hayi mfowethu, ngiyakutshela yiyo into kuphela iyenzeka kuphela. Mina mfowethu konke sengubeke ezandleni zakho mfowethu. Hayi, kusho kanjalo umuntu kababa. Asambe siqhubeke nohambo lethu, uyabona. Le ndoda isalele namanje. Ngibathule kangaka. Isalele lo muntu namanje. Usalele manje. Hey bhuti omdala, usalele. Khathala. Bhuti omdala, usalele ngampela kahle manje. Madoda senele, senikhula ngampela madoda, senihambe naze nabuya. Awusesibuyile bhuti. Ngiyacabanga. Lona ilanga leli. Cabanga lo mngcwabo ongigcobile manje, eish. Akufanele ubhizi kakhulu. Hey, umuntu ukhathele. Angitholile amanzi lapha bafo, mhlawumbe ngizoba ngconywana ngoba ngiyabona ukuthi hayi umuntu uyafa. Nangena mfowethu. Bese namanzi ungasabuyi. Ayo, mfowethu, qale ngathi ukushaya amanzi. Hayi, kuyabongeka, kuyabongeka. Ngazwakala ukuthi mdala. Hayi, Ngiyabonga kakhulu bafethu. ah, khuleka mfowethu. Nibuyaphi? Songaphi idolo. Hayi, ngiyanizwa bafethu. Ey. Nami angizizwa nje kahle ukukhathala lokhu manje. Kwenze nje ngaphathwa ikhanda nje. Afuna ukuthi uphumule manje. Mhlawumbe ucabanga nje. Eish. Ah, Awuthi uphumula. Ah, nakho lingiqinisa le khanda leli. hayi phumula. Ayi, ngeke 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 ngeke. Phumula mntana baba. Ha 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 ha. Ah. Yebo, tozobona ntambama. Hayi, akunankinga. Yebo, bafo, yazi umsebenzi wemoto. Awujabulisa yona le nkosi. Hola mfana. Awuthi ngiqalaze mfowethu. Yebo, uqinisile impela. Yo, Yona nje boss. And phela le engekhuzana edishiwe obaba futhi izoze introduce ngathi yona. Awusho ube nephutha kuba. Ngaze senze kanjani? Sike sifunde engazaze ayibona. Sibone ukuthi bathini. Hayi, ngena la. Uyabona nithini? Awuthi ngokuba. Yonke into bayimele bhuti mdala. Mana simbuzo lo muntu. Iwela kuye. Yonke into. Hey, inkinga phela le. Ngishilo kodwa lento ekuqaleni. Yabona manje sisobishini kanjani? Hey, Wena ngikutshelile manje. Yabona lento le kade lento bengivele nje ngingahambisani nayo lento kade lokhu ikhuluma ngalesa sikhathi. Yawume nawe manje uzongitshela Ngitshela Musulokhu ngitshela lento. Wazivusela umuntu engabe sayini. Hey bhuti omdala. Hey bhuti omdala. Hey baba. Hey bhuti. Hey baba uthole lo muntu. Hey ufike lo muntu ngempela. Ho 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 ho. Hey, into eswitchini ke manje futhi le. Baba kodwa ngokukhuzile ngale. Okusho ukuthi manje thina satholi lutho. Ho ho asatholi lutho baba. Hawu Hawu, blame wena baba ngeke. Hawu. Angithi ayibona imisebenzi yakho. Yayibona imisebenzi yakho baba. Hey, hey. Yazi. Yabona nje angisafuni lutho nje ezongihlanganisa nawe. Kade wasangikhuza ngalezi zinto zakho lezi. Angisafuni lutho ezongihlanganisa nawe baba. Oh.